Izenzo isahluko sama-20 soqala ufunda evesini lokuqala. Sesiphelile isiyaluyalu, uPawulu wababiza abafundi, wabavusela, wabavalelisa, wamuka waya eMakedoniya. Esedabulile lezo zindawo, ebavuselela ngamazwi amaningi, wafika ezweni lamaGreki, wahlala khona izinyanga ezintathu. AbaJuda sebenzile icebo ngaye, esezakumuka ngomkhumbi ukuya eSiriya. Wazimisela ukubuyela emva edabula iMakedoniya. Waphelekezelwa nguSopatru noPhiru waseBhereya nabaseThesalonika, no-Aristarku noSekundu, noGayu waseDebe, noTimothewu, nabase-Asiya, oThikhiku noTrofimu. Laba basandulela basilindela eTrowa. Phela thina samuka ngomkhumbi eFilipi emva kwezinsuku zezinkwa ezingenamvubelo, safika kubo eTrowa ngezinsuku eziyisihlanu, sahlala khona izinsuku eziyisikhombisa. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki, sesibuthene ukuba sihlephule isinkwa, uPawulu washumayela kubo ebezakumuka ngangomso, welula amazwi akhe kwaze kwaba phakathi kobusuku. Kwakukhona izibani eziningi ekamelweni eliphezulu esasibuthene kulo. Kwakuhlezi efasiteleni insizwa ethile igama layo lingu-Evitiku, eyazunywa ubuthongo obunzima. uPawulu eshumayela isikhathi eside, isiyahlulwe ngubuthongo, yawa phansi isuka esitezi sesithathu, yathathwa isifile. Kepha uPawulu wehla, wawa phezu kwayo, wayisingatha wathi, "Ningaxokozeli, ngokuba umphefumulo wayo usekhona kuyo." Esenyukile wahlephula isinkwa wadla, wakhuluma nabo isikhathi eside kwaze kwasa. Wayesemuka-ke, base bemletha umfana ephilile, baduduzeka kakhulu. Kepha thina sandulela ukuya emkhunjini, samuka saya e-Asu, lapho sasiza kumkhwelisa khona uPawulu, ngokuba wayenqumile kanjalo, yena ebezakuhamba ngezinyawo. Kwathi esehlangene nathi e-Asu, samkhwelisa, safika eMithilene. Sesimukile lapho ngomkhumbi ngangomso, safika maqondana neKiyu. Ngangomhlomunye sasondela eSamu. Ngolulandelayo safika eMilethu, ngokuba uPawulu wayezimisele ukudlula e-Efesu ngomkhumbi ukuze angalibali isikhathi e-Asiya, ngokuba wayekhawulezela ukuba uma kungenzeka abe khona eJerusalema ngosuku lwePhentekoste. EseMilethu wathumela e-Efesu wabiza amalungu ebandla. Kwathi esefikile kuye, wathi kuwo, "Niyazi nina ukuthi kusukela osukwini lokuqala engafika ngalo e-Asiya, nganginjani isikhathi sonke nginani, ngikhonza iNkosi ngakho konke ukuthobeka, nangezinyembezi, nangokulingwa okwangehlela ngamacebo abaJuda, nokuthi angigwemanga ukunitshela okusizayo nokunifundisa phambi kwabantu nakuzo izindlu ngezindlu. Ngifakaza kubaJuda nakumaGreki ukuphenduka kuNkulunkulu nokukholwa iNkosi yethu uJesu. Kepha manje bhekani, mina sengiya eJerusalema ngiboshiwe emoyeni, ngingakwazi okuzakungehlela khona. Kepha ukuba uMoya oNgcwele uyafakaza kimi imizi ngemizi ethi izibopho nezinhlupheko zingihlalela.
kepha ukuphila angikushayi into yalutho ukuba kube yigugu kimi, kepha ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engeyamukela eNkosini uJesu yokufakaza ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. Kalokhu bhekani, ngiyazi ukuthi anisayi kubona ubuso bami nina nonke engahamba phakathi kwenu ngishumayela umbuso. Ngakho-ke ngiyafakaza kini ngalolu suku lwanamhla ngithi anginacala egazini labo bonke, ngokuba angigwemanga ukunitshela lonke icebo likaNkulunkulu. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo uMoya oNgcwele ukuba nibe ngababonisi bokwelusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi lakhe. Mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuzakungena kini izimpisi ezihahayo zingawuhawukeli umhlambi, naphakathi kwenu kuzakuvuka amadoda akhuluma okudukisayo ahunge abafundi ukubalandela. Ngakho lindani, nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu ubusuku nemini angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Kulokhu sengiyanibeka eNkosini nasezwini lomusa wayo, yona enamandla okwakha nokwabela ifa phakathi kwabo bonke abangcwelisiweyo. Angifisanga isiliva lamuntu, nagolide, nangubo. Nina niyazi ukuthi lezi zandla zasebenzela izinswelo zami nezababe nami. Khona konke ngangikhombisa ukuthi kumele ukuba nisize ababuthakathaka ngokusebenza okunje. Nikhumbule futhi amazwi eNkosi uJesu ukuba yena wathi, kubusisekile ukupha kunokwamukela. Eseshilo lokho waguqa phansi kanye nabo bonke, wakhuleka. Bakhala kakhulu bonke, bamgona uPawuli ngentamo, bamanga, belusizi kakhulu ngezwi alishilo lokuthi abasayi kubona ubuso bakhe, base bemphelekezela baya emkhunjini.